Ngiyanibingelela ababukeli be-Black Lives TV lona ngoPhawu kade noPhoso Mthembu. Uhlelo inkinga zomndeni ngiliphatha ngisuka le kude empangeni bafethu empangeni from empangeni to la eThekwini nje endlini zokusakaza ngizosakaza uhlelo izinkinga zomndeni. Ikhaya nekhaya lenkinga zakhona bafethu ngoba sihamba nje sithwele amabibane sithwele yonke into yasekhaya. Kodwa ke ekugcineni ngoba mina ngithi ekugcineni fanele kube nesisombululo sodaba. Namhlanje ngiphethe nasi sithandwa sami Shanda Pa elingizela lizosho nalinkinga zalo. Ngiyakwemukela ngiyakubingelela kwa Black Life TV. Ngiyabonga sisi njani? Ngicela uyichaze mama, ngiyaphila sithandwa sami njani wena? Uzovota kodwa? Kuningi nabo nje inkinga zomndeni namavoti manje kuningi ngizovota. Vota mama. Khona engikululayo kodwa Vota. Uphuma endlini ngihambe ngiyovota. Vota njengalendlela ophutha mina ngiyovota futhi kube ngade nginezwe ichance ukuthi nje ngivote noma ka5 bengizovota. Manje inkinga ke one time. Vota kanye. Okay. Sithando sami namhlanje usivakashele ngaliphi la kwa Black Life TV. Singakusiza ngani namhlanje la ka Black Life? Ikuphi lokho ufuna ukubhodla, ufuna ukuthulula, ukuhluphayo? Inkinga zomndeni. Oh Jehova. Kwaqala kanje dala shuthi kwakuneyinkinga zomndeni ogogo ogogo nje bebodwa bethu. Manje mesesese ugogo esekhetha ukuphuma ke yena yedwa ngoba babe nomona ahlahle ngayo ukuthi wellness so wakhula nje ufundile unezimali zakhe so wa decide ukuphuma kumndeni endlini enkulu la family house wa decide ukuhamba sahlala nje la eThekwini sahlala isikhathi eside la eThekwini wasikhulisa kuze sekushaya isikhathi sokuthi manje kufanele a retire mase retire okay ikhona imali yokuretire nani manje inkinga kwakukhona lezinto lezo zo ANC angazi sebe recruit angazi kodwa kusekuphoqele ukuthi sihambe siye ekhaya elikhuluki la kwi family house mesifika ke ayiziqale futhi inkinga zivuke lezo inkinga lezo meyiqala ivuka kwazitsho wazogcina sekufika isikhathi sokuthi azahambe emhlabeni ugogo esithanda thina bazukulu bakhe esikhulisa kahle manje wahamba ke emhlabeni mehamba ke emhlabeni uyacabanga ukuthi sekuzoba nzima kuthina abazukulu ngoba phela kade ethanda thina efavorisha thina ngoba uyasazi isimo sasekhaya ukuthi sinjani shuthi nje kahle umuntu nomuntu uyayimela nje nezingane zakhe akuhlangene nje kahle mehamba ugogo emhlabeni hayi ke sesiyaqala ke okay abazali vele sikhule singenabo ke umama wayekhona uma bethu and nabo basibahamba qala emhlabeni before yena ingakho ngithi sikhuliswe uyena ugogo obaba ke bethu besingabazi ke vele omama bashona akusekho umuntu ugogo nje besingasekho yabona nje impela yasilisa ngabe mhlawumbe futhi azikho zonke le inkinga ukube nje ngoba benza kahle sekuphoqela ukuthi ke manje ayike umuntu useyayibunela ke sengiyahanjwa ke mina ngiyumagcina ke kubazukulu sengihanjiswa abantu ke ngiyahlaliswa kosibanibani ngiyacelelwa ke phina ke ngize ngicelelwa nje abangikhulisa ingane mana mami ngoba uthi ugogo wayekade seyiphumele indlu yakhe angithi mayiphuma indlu yakhe wayekade ephume nani nina nengane ngithi zakhe manje yesishona phi indlu yakhe mangabe eseshonela ugogo nayo ke inkinga azange sasihlala eflatini sahlala eflatini azange uthenga umuzi kuba naye kahle wabuya emendweni wayekade eshadile wasobuya emendweni kuneyinkinga nakhona kwavele waqala impilo entsha eflatini iflat wayengalithenga ilinoyelrent oh Jehova ngiyazi ngiyayibona lo nkingo yindawo maphutha abazali ke abanye abawenzayo ukuthi iland ibaleke kanganani saseza ke ekhaya elikhulu kwahlala okwakuthoza phoqela ukuthi fanele mina ngimncane ke kwaphoqela ukuthi fanele ngihanjiswe ngihlaliswa yabo nje iqinise ngibuyile okay ngibona ukuthi okay sengimdala sefanele manje ngisengiqede ku matric bese ngiqede u-matric sefanele ukuthi okay sengimdala sebengisizile nabo kancane kuyihlobo senginokuhlukumezeka nakhona bese ngicela imali yamaphedi thiwa ayikho ngivele ngidideke ukuthi manje menginganikwe ibona ngizowathathabe uthi nje sebekhuluma into ezirong ngabona ukuthi okay yazi ukuthini athi ngivele ngiyibuyele mina ekhaya elikhulu ngabona ukuthi ngcono ngivele ngihluphela ekhaya mengifika ekhaya ayikusekhona umamkhulu ubuye emendweni sehlukanisa amabhodwe wayena yabo nje sekuyisiphithiphithi sekuyi idrama nje ongayazi
Yabo nje namanje nje uyabona ukuthi akuhlangeni. Kodwa uma usuqala usuyilandela uzwa mhlawumbe ngabe yabo thola ukuthi sekunemicimbi emndenini sesihlangene usuyabamba uyacosha lapho ukuthi kanti kahle kwenzakalani. Umuntu akuwona nje umndeni ohlangene kuhlukanelo nje umuntu wenza into ayithandayo. Ubani onongazwani nabo njengamanje ubani lapho okwamanje ke umuntu okhona ke manje u-auntie omdala sangisho ukuthi ongazwani naye akekho mina engazwani naye kodwa nje kunaloko pretendana yabo nje ukuthi uvele ungazi ukuthi kwenzani kunokupretendana nje kodwa manje khona umamkhulu abuye emendweni uyena ke lo sihlone sinabhodwe yabona ucabangela izingane zakhe thina okhazini thina sihlangene siba 3 vele sidla ndawonye ke manje wena into ekhalezelayo yini ufuna ubuyisela ibhodwe ndawonye ufuna kuzwa kuhlanganwe nje kuhlanganwe xoxo nje ngeenkinga kukhulunywe ngeenkinga zakudala bekhulume wabasakhona phela nomalume uyabona nje futhi uthi nakhona ukhona nje kuba ukhona into ekhona nje kodwa nje kuyena umuntu ofana ngabuya ingena ke ndaba kuze umalume naye vela ayeke nje angene kanjani mawuthana akekho umuntu enixabene nayo angene kanjani mhlawumbe phela like into wrong I reprimand asho ukuthi ku-wrong manje sigcine sesixabana sodwa like ngizothola ukuthi yabo kwenzeka into engayithandi bese ngiyabuza ukuthi hawu kanje indaba kwenzeke kanje kube ngathi wena mhlambe awuhloniphi kanti wena usuzama ukuthola inkinga uzama ukulungisa ukuthi why kukanje sekukwambhedi yajika wonke umuntu sidonsa abhekele umuntu idonsa abhekele yilona engayithandi ke lokho ukuthi akuhlangenwe which is wrong because izingane lezi esizalayo zikhula zibuke leyo nto yabo sekuyinto egeneration curse sekuyinto ewulayini kanti kufanele akuhambe khona inqamuki like ukuze abantu abazali abalandelayo uhlanganiswa bokukhuliswa yonke umuntu abe right. Manje ufuna ukuthi kufonelwe u-aunt ukuthi ucela ukuthi anihlanganise ekhaya ngoba lenhlakanhlaka esekhaya wena ikusebenzeli mhlawumbe nabanye baseceleni ukhulunywe naye eze naye abone naye mhlawumbe mina engirong mhlawumbe mina ngibona ngendlela engekho right naye asho njengo-aunt okhona ukuthi yabo lesikhathi sapha ndawo nani contributor nani kuthenga nini okuya ngasethunjini siyakuthenga ukuthi sonke sisebenza siyakuthenga and the day decide lokho yena u-aunt kodwa kumhla 25 sinokhazi mami siholile sesipayday yodwa that day decide lokho sabuya negose ngakanani how only to find out ukuthi umuntu how the decision manje usayithethe nini yabo nje kwabe uqala lapho nakhona futhi akachaza ukuthi ngubani yabo nje ukuthi kune gap ngama-gaps amaningi adinga ukulungiswa kahle nembuzo eminingi ukuthi kwenzakalani ngoba thina sazi lutho phela so lento manje sisuke le phezulu kogogo izifikela sekuyi-generational curse inkinga isiqala lapho ukuthi wonke umuntu olandelayo manje useyahlukumezeka ngendlela ongayiqonda ukuthi hawu mina nje yabo nje waba mdala waqeda isikole kufanele uhambe nje uphume kini ukuze nje ube nepeace khona uqinisile waba nje successful waba mdala nje kufanele uvele uphume uyibonele ngibona ngathi isolution mhlawumbe imistake yethu nathi sayenza sisayingane esikhulu and sibuye sizale ngaphezulu nangazala kakhulu ongaze ngabe uphela umzanyane edolweni ngikabishi buye ikhuluma senenga abangichaza nje usawubophela lapha ezansi South Africa nangusisilana unenkinga ekhaya indaba yasuka le phezulu ngiyaba naso istory esicishe ifana nayo kanjalo indaba isuka lapha phezulu namanje ke ababhekana abazwani bebodwa and imzisa ubhlungu le ndaba ngoba manje iyaqhubeka futhi iyoqhubeka izifike egcineni so into ayifunayo ufuna ukuthi ke kufonele u-aunt wakhe akabahlanganise bona bewuzalo beyizingane zesalukazi esingasekho emhlabeni bebodwa bexoxa nje behlale mhlawumbe benze noma get together nje bebe ndawonye umuntu akabhodla ongaphakathi uthi mina kahle mina kwenzakalani kimi so ufuna ukuthi yena ngifonele u-aunt sizozama ukuthi ngifonele u-aunt simuze ukuthi yena uthini mhlawumbe angazamani ukuthi lolu daba lolu alithathelwe phezulu njengoba udadewethu lona ningamphethe kahle. Okay mama udaba lakho mfethu lobhlungu ngoba phela lento lena nawe nani aniyibizela ngayo makuthiwa mawuthinta isuka kogogo le phezulu cha ibhlungu ngoba isazoqhubeka and mhlawumbe asibazi ukuthi laba abazali benza njani abamathukheni beza neindlela zawo zokhandle izinto yabo mhlawumbe into engayizama ngathi ngingagwemeka ngathi ngagwemeka
kuzogcina ney'ngane zami yabo sizwela leyo nto ingane yami ukuthi ngcono ngiyilungise kwanini ngasekuqaleni nje khona iy'ngane zami zingeke zizwe lento leyo. Okay mama, yazi ngizozama namuthi-ke ngikhulume nomphathi wami sililandelele lolu daba lolu. Mhlawumbe-ke sifike nasekhaya sikhulume no-auntie, sikhulume nani mhlawumbe noma nisimeme nje vese size nobuxhafaxhafa baka-Black Life nonke niwumndeni. Ngikhulume njalo banye bey'nhlelo ey'nkulu engeke ngikhona ukuzisho. Lukhulunywe lolu daba lolu ngoba lona alihlali kahle ngoba liyadlula selifana manje luyi-generational curse. Liyadlula kunina sasodlulela futhi kwabanye. Sisibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga ukuthi ngibe lana. Okay. Bahlali usisi solandelela udaba lwakhe sizozama ukuthi nasi Black Life TV sihambe siya khona lapha sifike maqathatha. Sifike qathatha bona lapha ekhaya nak-auntie nakuma siblings akhe ikhulunywe le ndaba lena. So kwenza okungangamandla ethu-ke bahlali ukuthi naye azama ukuthi ena lolu daba luxazululeke. Njengamanje-ke babukeli siyahamba siyasigoqa nakho ubuxhakaxhaka bethu siyahamba siya lapha sihamba nosise siyolandelela lolu daba. Nibheke-ke ku-part 2 wethu bafethu kodwa nje ningakhohlwa njalo ngaso sikhathi nibe ni-subscribe-ile, nibe ni-like-ile, nibe ni-view-ile, nibe ni-share-ile ukuze phela nizobona ukuthi kugcine kwenzakaleni ku-part 2 mayelana nalolu daba. Toodles. It's the Black Life TV.